ngenxa balala mungibiza ngamagama ngikubisi nami ngumuntu safana nje umhlupha ungihlukumeza ngenxa balala mungibiza ngamagama. Sikubingelele sikwamukele mbukeli weSiya Viva TV1 elamigama ngingu MC Polobus kusikhola khona ke sakamabona kude wakho esuthanda sonke ngoba nawe sithanda ukuthi uyawuthanda ingakho ke sikhethe ukuthi asiphinde sithande wena ngenkathi uthanda thina ngokusubscribe kuSiya Viva TV1. Please subscribe, also go to comment section ufike ubhale uthi lo dokotela naye namhlanje nakho kuhle engizwila kushilo nakho engikubona ngathi ngabuye ezokuphendula futhi naye into engifisa ukuyazisisa kahle ukuthi yenzeka kanjani kule nkulumo ebenikhuluma ngayo. Zokhumbula ukuthi ke umabona kude wakho Siya Viva TV1 usuku nosuku iyazama ukutabalasa ulula isandla uyelapha khumbula ukuthi ke mangithi uyelapha sikhuluma ngokuhlukana kwama province namhlanje ngithi eMpumalanga egcwele istudio. Sikwamukele sikubingelele dokotela bese sikunikeza ithuba lokuthi uzithule ngokusemthethweni kubabukeli nabathandi beSiya Viva TV1. Ngamukele ngibonga nguwe MC Polobus kuSiya Viva TV. Namhlanje lo okhulumayo uDR.Mbingo ezweni laseMpumalanga eTonga phasi kwentaba yaseMbuzini ongumelaphi ke wendabuko owaziwayo nakhona kakhulu. Okay, dokotela sifisa ukuthola la ukuthi solokhu udokotela aqala ukwelapha akukaze wayithola ngelinye ilanga ebizwa ngesibonga ngasona sakhe. Ngikishisa ukuthi mawuthi Mbingo nami ngiyaqabuka isibongo esinjalo ngifisa ukwazi ithakazelo zakhona kodwa ngingagcina sengikubiza ngodokotela umlingo uqobo lakhe. So kuze singabalinga abantu ake sicaciselwe lapho ukuthi mabe didekile mhlambe nedlozi like lithunazeke noma uyayihlekela bese umkhorekitha umuntu. Cha Dr. Thaba be Polobus mina bantu vele siyabaphamba lesibongo kakhulu abanye bafike bathi Mlima abanye bathi Mbingo labanye bathi Mlingo kodwa angibaqabukela abantu angibathi ukuthelela abantu ngiyabathokozela ngihleke nabo ngijabule ngoba inhloso yami mina ukuthi abantu bephile nami ngiphile nabo empilweni yendabuko. Kumnandi ukukhuluma nenyanga, kumnandi ukukhuluma nokugobela, kumnandi ukukhuluma nogedla, kumnandi ukukhuluma nethwasa noma nesangoma. Ukuhlukanisela nje wena imuphi umunxa noma istage okusona kule minxa yonke sengiyibalile. Mina ke baba Polobus mina ngisesigabeni mina sekuba ugobela manje. Ugobela simhlukanisa ngani kuyo yonke leminxa noma lezi inhlaka esengithe ngayibala? Ugobela uhlukaniseka esigabeni sokuthi phela yena umuntu lothwasisako so uyethwasisa manje so namathwasana ekhaya so umuntu azakhipha abantu bahamba abantu babuyele emakhaya bosebenza baphume nemsebenzi idlozi labo leselisebenza leselivuke isiphiwo sabo. Okay, dokotela kuyajabulisa kakhulu ukukhuluma nawe usukela namhlanje ukukhumbuza abantu usuka ezweni laseMpumalanga. EMpumalanga yini emzidla ngayo njengabalaphi bendabuko enithi ke uyabona thina esilaphayo isikakhulukazi ezikweni lakho othi 1 2 3 4 5 mhlawumbe sibalile into ezinhlanu nje ozenzayo ngempela kwelakhe iziko. Izinto ezenzayo babe Polobus mina eMpumalanga njengomelaphi khona izinto efana nokuhlola ngihlola kakhulu ngiyaziwa nami ngokuhlola okunye izinto zenhlanhla ngiyazenza okwesithathu igubhu ngiyazakha kakhulu okwesine amaqala ngiyawashaya okwesihlanu abantu ngiyabasebenzela emakhaya. Sesingena kuyo ke siyajula masikhuluma amaqala noma amaqanda yini leyo? Amacala dokotela. Amacala. Okay, angithi eMpumalanga ihlangene noKwaZulu Natal ingakho ubona kukanje. Mawuthi alishaya icala uthi ulishandle la ndoda. Ukushaya icala kuhlukana indlela elifike ngayo noma lihlukana ngendlela lengifike mina ngalibamba lingayo ngibulala umuntu ngesibhamu izwe lonke libuka amaphoyisa ngithatha same time liphuma kanjani kule nkinga? Kuleyo nkinga leyo kufanele ukuba wendlule khona engalweni yemithetho oqala kube ngingalo yemithetho lesifike thine kuyo singakufakeli eweni kulo ubese ke ingalo yemithetho bese kuhlawulisa ngoba uphulile vele ingalo yemithetho so udingile ukuhlawula kodwa awubusangene khulukutho.
unendlela ekwazi ukwenza ukuthi umuntu ahlawule kuphele kanjalo? Yebo dokotela. Okay, sajabula kakhulu ukukhulumisana nawe dokotela. Mhlawumbe masingangenisa sithi ukuxila, uqale nini ukwelapha? Ukwelapha mina ngiqale sekuyisikhathi eside kakhulu, ngiyaqabanga senginayo iminyaka engu-15 solo ngelapha. Yebo. Ekuqaleni kwakho ukwazi ukuhlukanisa nini ukuthi idlozi leli noma ngiyangena noma ngingeniwe? Ekuqaleni kwami ke kube nje ukuthi ugogo ekhaya ozala uma wami wayesangoma vese, so nami ngangena ke ngihamba naye angithuma imithi kanjalo laselivuka idlozi kimi seliyikhulumela lona ukuthi lona lifuna ini, lifuna ukuthi ngiligcinele ini ukuze lona khona ukusebenza kiyo. Udokotela ngabe yasazi sadawana? Awu isadawana ngiyezwa ngaso kodwa ngake sengihlangabezana nento ekanjalo. Okay, uyithaka ngani igubhu zakho dokotela? Ngamafutha wenhlanhla. Mawuthi amafutha enhlanhla ukhuluma ngani? Ngikhuluma ngamafutha nje atholakalayo ema-chemist. Yebo. Okay, isigubhu sakho sibukeka kanjani? Isigubhu sami ukubukeka kwaso siyinto engathusi, siyinto enhle engahlala noma ekhathi endlini phakathi kwabantu singahlala nje, ayisiyinto esabisa, ayisiyinto enjani, into eright. Yini umsebenzi wazo? Umsebenzi waso sivulela amabhizinisi, sivulela abantu amathenda, sikuphakamise nje entweni zakho ezinhle ofuna ukuba nazo. Kuthiwa igubhu ziyadla, zidlane zikadokotela? Sidla wona amafutha kuphela. Emva kwesikhathi singana ndodana? Amafutha wenhlanhla ngawafaka mhlambe kanye ngenyanga lawo mafutha enhlanhla ngoba sisuke sinawo vele isicincawo naphakathi. Okay, ezakadokotela zilanda imali ikhuphula abantu noma ziyavika? Nokuvika ziyavika, nenhlanhla ziyayifaka ekhaya ekhaya. Okay, kunabantu nje amanje abathi kade sizwa ngeinyanga zaKwaZulu Natal, zase Eastern Cape, zase Goli beshawa ukuthi sesinayo imali kodwa kubukhunyana kuthini ukuthi singahamba seKZN ngoba izoncudzeka. Umbuzo wami uthi kulo seMpumalanga ufuna isigubhu sakho mhlasimbe efanele elungise kangakanani? Kushiyana simo lengifike mina nangihlola ngoba ayikho into lengiyenza ngingakahloli. Lokubalekile ukuhlola kuqala ukuthi ngathi noma ngawe yona yathi inkinga yakho kodwa into lebalekile kimi ukuthi mina ngikuhlolele idlozi lami lingambulele ukuthi lento othi uzoyidinga wena ufuna ukuthi mina ngikwenzele kanjani. Kunabantu abathi igubhu siyezwa ngazo futhi siyayithakasela kodwa sesifisa manje ukuthwala ke uqobo. Ukuthwala ke angeke ngasho ngokuthwala kodwa igubhu into enhle engenankinga, into eright kakhulu impela. Okay, into yami ke isithi ezakho igubhu solokho waqala ukuzenza azimatani nento ehlangene nokuthwala? Hayi cha ayimatani naleyo nto. Dokotela uthe ukuphi nendawo? Sempumalanga mina eTonga phasi kwentaba yaseMbuzini. Empumalanga eTonga phansi kwentaba endaweni yase Mbuzini. Okwakho ke mbukeli waseMpumalanga ukuthi uqinisekise ngakho konke okusemandleni ukuthi udokotela uyamlandela enombulweni zakhe uzokabanzi nanokunye singafikanga kukona. Kodwa dokotela ngiyafisa ke manje singene kuvutho ndaba ukuthi mhlasimbe dokotela makukhulunywa ngokuthwebula kusuke kukhulunywa ngani, niqonda njani nina pha eMpumalanga? Ukuthwebula baba Pholobasi into esingayisho ngemehlo ngemlomo, into ekhulunywa timphengo. Kwamina nje njengoba ngihleli lapha ungabe uhleli nami uthola ukuthi idlozi lami kukhona laseliganga khona. Kuyinto esingayazi ukuthi bayisebenza njani abantu kodwa siyakubona enhlolweni, siyakubona uma siphengulela abantu ukuthi idlozi lakho selihambile, idlozi lakho selivalelekile endaweni thizeni. Uyakulapha? Yebo, siyakwenza lokho msana. Mhlambe imuphi umgudu ulandelayo mawulapha umuntu othwetshuliwe? Ake sithi nje kunomuntu osashona ekhaya kodwa akukholelwa ukuthi bangcwaba yena impela. Bathi mabehambe beyobheka kuthiwa hayi usaphila lo sendaweni ukuthi wathwetshulwa. Kufuna ukuthi kwamina eliqobo ngiyiphengule lento, ngiyifunisisa impela ukuthi
lento abakhuluma ngayo noma lento abangitshela yona laba abezeke bazofuna leyo nto mina sekufuna ukuthi mina ngiyiphendule impela ukuthi ikhona bese mina ngibagcinela ngendlela evele ngayo kimi ngoba indlela esisebenza ngayo singethe tafana kodwa likhambi liyayiphume uthola ukuthi lamakhambi likhambi leliphumako likhambi litawubuyisa impilo ekhathekhaya. Dokotela uyahlola uma ukuthi uyahlola uhlola ngamalini? Ukuhlola bapholoba mina ngihlola ngo300. Ufike kanjani kulo 300 rand? Ukuhlola mina ngaqala ngihlola ngo50 rand. Ngaya ngathi 70 rand. Ngakhuphuka ngase ngofika ku100 ngemali isikhathi esithe kakhulu ngihlola ngo100. Ngase ngikhuphuka ke futhi ngathi 150 nakhona kulo 150 ngafika ngemali ici ngase ke sengena ku200 futhi la ngifika ku200 ke khona ngase sengifike sengima nakhona njengetinyanga taseMpumalanga njengebahlali baseMpumalanga labaningi bayakwati ukuthi yonke into inemigomo inembandzela futhi yonke into awuyendi ngaphandle ubukhosi awuyendi into ngaphandle kwetikhulu tenzawo. Dokotela ngabe unawo na umuthi wezintombi mawunawo uthaka ndlelani? Umuthi wentombi ukhona bapholoba kodwa ekuthakeni bapholoba kushiyana ukuthi wena ufike wena usesimeni lesikanjani. Umuthi wentombi nje bapholoba uyangena esigabeni sebunhlanhla ngoba akekho umuntu ongaqonywa ngaphandle ukuthi unenhlanhla. Okay. Uphuphe emva kwesikhathi singakanani wakho umuthi dokotela nanoma ngawumuphi kubalekile ukuthi umuntu abuye emva kwesikhathi singakanani? Bapholoba ukuvuselela umuthi kubalekile vele kubantu kodwa hayi ukuthi umuntu usukuphuphile usungakaphupha umuthi nedi udinga ukuthi uvuselele ukuvuselela kwabapholoba uthinta amathundi lonawo emtimbelo osukuhambathile ase ebopha lo muthi hayi ukuthi umuthi usuke sowuphuphile usungakaphuphi nedi usosocinzitela nglamathundi osukuwembetha sekufuna usiyathilida ke bese sewubuyela ke esimeni sakho. Okay dokotela ngifuna ukucheck ukuthi inyanga iyaya nawo cansini noma yiye? Inyanga iyaya ecansini ayikho inyanga lengayi ecansini engani sibantu sonke siyaphila bupholoba. Ithini process yokusuka ekamerweni kumama usuyabuya manje uzaphi wena uzeyigulini zakho? Uma ngabe uphuma kuleyo ndawo uyadinga ukuthi njalo ujwayele uyihlambulula uyigeze umzimba wakho ungayi esigodlweni unobuthaka basendlini awungene esigodlweni unobuthaka basendlini ungena esigodlweni usuvela uhlantekile usuvele idlozi selisondele ngakuwe ngoba alikho idlozi elingahlala la ngqole khona. Umuntu ofuna isigubhu sokudayisa ngomzimba ukuthi kuthengwe yena kakhulu kunabanye ungaphendula uthini lapho dokotela? Kuloko bapholoba akusiyo inkinga nedi kufuna ukuthi bese sisiyicondisa kahle ngokwesimo sakhe sedlozi noma ngokwesimo sakhe sokuphila kwakhe. Kunabantu abama shoplifter laba bathatha izinto bezifake phakathi kwamathanga beyifaka ngaphansi kwamakhwapha thiwa ukuminca. Mhlasimbe udokotela ngathini kubantu abanjalo nayo into yokwenza ukuthi bengabanjwa? Yebo ikhona umsakazo. Mhlasimbe siphinde sibuye size kuyiphoyisa elihlale lineshwa njalo lokuthi njalo makufanele kuyovinjwa amatoyitoyi nani nalo liba kumdibi wabantu abakhishwayo kanti selikhathele ngoba kuyeqhonyiswe lapha nama rubber bullet nani elinye mhlambe kuyoliwa nezigebengu eziserious ebezijojja imali fanele kubulawane ekugcineni lifuna lona manje ukuphila ngale kokubulala omunye umuntu. Mhlasimbe yini uyenze kuyena ukumvimbela ukuthi umphathi mayemqalaze engamboni ngeso lokuthi ngamthumela eyobe siqhwaqa lapha? Ikakhulu ke bapholoba kulabo bantu abakanjalo kuyaye kubaluleke ukuthi lo muntu loyo agezwe aqiniswe emzimbeni wakhe kungena inhlanga ihlahla ezicinile emzimbeni wakhe zokuvika lobo butha noma lokho kukhandlekiswa ngoba kubalekile ukuthi uma usemsebenzini bakujabulele bonke abantu bakunikeza umsebenzi ozokuthokozisa nawe enhlizweni yakho. Kunomuntu oyanguma period njalo usesikhathini wesifazane each and every time yakuma period isho kuthiwa ngabe isikhathi sakhe sikashayo usophe cishe inyanga ezintathu kulandelana akaza aphumula ulekelelwa ndlelani umuntu onjalo? Kubalulekile ukuthi ahlolwe loyo bapholoba ngoba
ukuhlolwa kwakhe ngila siyothola khona isikhiya sokuthi lento idala ukuthi ophe kangaka iyini. Uyathwasisa uthwasisa besilisa kuphela noma besifazane nabo uyabathwasisa? Ukuthwasisa bapholoba awuthwasisa umuntu oyedwa ngokuthanda kwakho. Kuya ngedlozi ukuthi lisiza abantu abakanjani la ekhaya esigodlweni ngoba isigodlo asisona somuntu omduna yedwana ngoba yona umduna. Sawo wonke umuntu lomduna nalomsikati. Lonke lehlobo loluntu alikhethe bala. Mhlasimbe Dokotela ukuhlaziyela umuntu osibukelayo njengamanje ku Siyaviva TV1 no subscriber ngalesi sikhathi. Umbuzo wami ume ekuthenini wena njengodokotela since waqala ukwamukela idlozi empilweni yakho yini mhlawumbe ongasibalulela yona eyodwa noma ezimbili esezikwehlekele ezinhle uthi ngokwamukela kwami idlozi na into enhle senginayo? Tinto letiningi setifikile empilweni yami. Ngemukela idlozi ngaba namakhosikazi amathathu ngaphelela lapho ngalobola ngenza konke ngagida ngenza yonke imigido. Nginomuzi imoto zikhona. Nabafazi bobathathu bahlala emzini owodwa? Abafazi uma ubathatha kubalulekile ukuthi abafazi benyanga bangahlali ngokuhlukana ngoba bahlukanisa idlozi. Unayo into yokubadidiyela nathi ongasicaphnela yona sibadidiyele? Kwabanye uma ngabe ungayona inyanga kuyaye kufuna ukuthi idlozi lakho lisima kanjani lona liyawe simukela yini isithemo. Uyabo bese ke sekuba ukuthi ke wena nakala ngakhathi kuwe esigodlweni la uhlola imphengu itsini ngaye. Uhlolela bahlambe uhlolela umkakho. Sengisho wena njengenyanga nje ukuthi ngabe ubabambe ngento ethile noma hayi kwazenzakalela? Ikumina ke kwazenzakalela konke labo nje abakhona abathathu kwazenzakalela bahlaliswe idlozi futhi abanankinga akunalutho nje bas straight idlozi liyakuthanda uma ulilalela ulihlonipha futhi. I-stroke uyaslapha? Yebo bapholoba. Ikhanda lingapheli? Yebo bapholoba. Mhlambe Dokotela umyalezo wakho ongabheka kwisizwe sonke saseNingizimu Afrika nomhlaba wonke jikelele ungaphawula uthini ekuthenini uthi kubona uyabaqhweqwa noma uyabaqhweba ukuthi bekhumbule ukuthi ukhona sesizophetha nje? Into engayisho mina kubahlali bonke baseNingizimu Afrika ukuthi abakhumbule ukuthi kubalekile ukuhlola, kubalekile ukusazi nekufuna idlozi lakho ukuthi lisima kanjani nekuqondisa into zabo bantu. Bangahlali bantu enhluphekweni sifuna ukuthi baphumelele njengoba nathi siphumelele sizinyanga. Dokotela siyaphetha manje asibonga kakhulu ukuthi eMpumalanga bakhona abantu abafana nawe. uNkulunkulu akakubusise siyabanxenxa futhi nabantu abababukeli beSiyaviva TV abahlale bekhala ngokuthi ake uinterview noma inyanga eyodwa yaseMpumalanga. Senicela ke ngani zakwethu nanga uDokotela ukhona singajabula kakhulu esilethele ngelinye ilanga ifomu elibhalwa amagama nonke ethi bukani Siyaviva TV sengilapha abantu abangaka bakule ndawo. Niyamfonela ke nombulweni azoyibiza njengamanje make sure ukuthi mawufona uyabuzisisa uthole nama direction uzuyofika esigodlweni. Dokotela siphi inombolo zakho baba? Bapholoba inombolo za DR.Mbingo zithi 0712 4612 16 0712 4612 16. Sibonga kakhulu Dokotela ukuba kanye nawe. uNkulunkulu akakubusisa umsebenzi wakho wonke ube muhle. Ngibonge nami bapholoba nami ngithi ezweni saseNingizimu Afrika asibusiseke asiphile kahle sande emhlabeni. Ningizimu Afrika, Africa worldwide, sithi Siyaviva TV1 ungunqa phambili. Please subscribe and go to comment section usitshela ukuthi uDokotela abuye yini. Love you. Peace.
ngenje kamuntu ukubani namazondo sanibonani unibingelelayo uzilungisele wakamdladla owaziwa ngelika Magic wamaskandi aphinde futhi abizwe ngomuncazi bafowethu ngilapha phambi kwenu ke ngizonithulela album yami entsha ceke yokuqala nqa la kwaMaskandi esihloko sithi kunodlame bafowethu engantshena kona ukuthi kule album kukhona imiyalezo yahlukahlukene kwezothando emhlabeni jikelele ikhuluma ngezinto eziningi ezahlukene mawufika kuyona uzofika uthole futhi noshuno wahlukile ocishe ungafani nabanye noma mhlawumbe uyela ngakhona kulo ucabangayo kodwa uzothanda ukwehluka kancane ngenxa yokuthi uphethe umuntu owumpetha kwezomculo mawufuna ukuxhumana naye ku Magic uzoshayela kule nombolo u079 0877 268 mawufuna uWhatsApp ufuna ukungiWhatsApp uzoshayela ku079 30 18 229 uzongithola ke lapho ku WhatsApp mawufuna ungithola kwezokuxhumana uzosearch uMagic Muncazi Mdladla Magic Muncazi Mdladla na Instagram ke okufanayo bafowethu ningaphuthelwa ile ngoma emnandi kakhulu enayo yonke inhlobo ongayicabanga ekashuni